Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu izindaba lapha nawe ingane zakwethu. Umthandeni umfoka Manqele lapha nawe ingane zakwethu. Welula isandla ke lapha nawe ingane zakwethu kubantu abaphindela egoli. Uthe onenhlanhla angamthinta lapha nawe ingane zakwethu. Ubhova ulibangise egoli lapha nawe ingane zakwethu. Bangaze badayise imbuzi. Ithuba elihle ke lana nawe ingane zakwethu. Siyazi ukuthi abantu bangamaholide ke lapha nawe ingane zakwethu bayaspenda kakhulu imali lapha nawe ingane zakwethu. Abanye bangabe nayo imali yokuphindela emuva lapha nawe ingane zakwethu. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ungalisebenzisa lela thuba uma umuntu ohlala ngaseGoli weingane zakwethu. Uma umusha ngiyacela ukuthi ucinezele subscribe, ucinezele nebell ukuze uzothola njalo ama notification uma siposta ivideo entsha. Angizange malumntana wakho